Owabe yiphini lenhloko ye-NPA eNorth-West u-Advocate Sello Mayema utshele isigcawu sekhomishana kaNkabinde ukuthi ukubulawa kwabantu uphiko lwamaphoyisa iCatomena kwakuhleliwe, kanti-ke iningi labo lasocongwa ngemva kokubulawa kwephoyisa uZethembe Chonco owayephenya ngempi yamatekisi eStenga nokwamaphumulo. Mayema uthi lolu phiko lwasebenzisa ukubulawa kaChonco njengesizathu sokubulala abantu ababengenacala. U-Advocate Mayema utshele isigcawu ukuthi ukubulawa kweyisulu kwakuhleliwe kanti inhloso kwakuwukuthi zibulawe ngaphandle kokushushiswa enkantolo. So the plan started just after the killing of Soup Chonco. They said criminals are not going to take over in KZN. But it is right for the police to say criminals can't take over. Yes, but what do? You make sure that you collect evidence lawfully in terms of the Constitution. You present the evidence before court and you convict the criminals. Lesi sigcawu siphenya ngobuqotho benhloko ye-NPA eSouth Gauteng u-Advocate Andrew Chauke. Kanti ezinye zezinto uBatohi akhala ngazo ukuthi uChauke wazama ukuvuselela amacala enkohlakalo ayibhekene nowabe yinhloko yamaHawks KwaZulu-Natal uMajor General Johan Booysen ngaphandle kobufakazi obanele. uBooysen nguye owasungula uphiko lwamaphoyisa laseCatomena. Konke lokho kuholela ekutheni kujika amatafula njengoba ummeli ka-Andrew Chauke u-Advocate Thembeka Ngcukaitobi esolo uBatohi ngokuba nguye owayengenabo ubuqotho njengenhloko ye-NPA. Kunyaka owedlule uBatohi wasiduba isigcawu sikaNkabinde ethi akasafuna ukufakaza ngaphandle kommeli. Isigcawu siyaqhubeka.